Angekubelele ngokwamukele kwi-channel yomfika igama uPastor weNingi ngiyathemba uyaphila ngithemba uNkulunkulu sakulondile uNkulunkulu sakubusisa sibonga kakhulu abantu abanandela i-channel nababukela ama-video nabakhomentayo so wazi siniphendule kokunye singakwazanga ukuphendula mase isokuhlala sibesiphendule kodwa futhi ngokuletha amaphupho maybe more often kuzokwenza ukuthi nawe ukwazi ukuphendula kwezinye izinto. Sikhulumela ngomuntu osuke ephupha la ebona ingane yakhe igwiliza futhi imuka nomfula lolu phawu olusuke luxwayisa ukuthi ke kungenzeka uzolahleka kusengcupheni mhlawumbe ukulahlekelwa umklamo noma ke ibhizinisi noma kumsebenzi wakho ungaselele. Asikusho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa into eyigugu kuwena ungalindele. Funda ke la Isaiah 4:31 ithi ke but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Kanti ke futhi ukuphupha la mhlawumbe ubona ingane yakho imenza emfuleni lolu phawu lingabe likhomba ukuthi mhlawumbe wena umuntu ofundizeluleko njengamanje zabanye abantu noma ke udinga usizo lwabo kepha ke awukwamukeli lokho. Funda ke la Proverbs 11:14 lapho na ithi for lack of guidance a nation fails, but victory is won through many advisors. Asikhulumela ngomuntu othi uphupha ephethwe yinyawo ke evuke vele zibhlungu lezi inyawo uphawu lolicacile osuke lubika ukuthi uvele uzongena kuleso simo leso. Yabona ongenzeka kuzongena kuleso simo leso ngenxa yamandla asuke kwembethe amandla kamoya asuke kwembethe noma uzongena kuleso simo leso ngenxa yokwembathwa amandla edlozi noma umuntu osuke ethunyelwa mhlawumbe ngezimo ezithize ezokwenza agule. Funda ke la uJeremiah 17:14 la ithi khona heal me O Lord and I will be healed, save me and I will be saved, for you are the one I praise. Kanti uma uphupha la ngane kwethu umkhulu wakho ongasekho mhlawumbe kupha imali lolu uphawu luhle kakhulu nosuke la luchaza ukuthi uzokuba ke nenhlanhla noma uzokuba ke namandla okufeza mhlawumbe izinto kalula noma ke uzoba ke nekhono lokufeza inhlelo onazo kalula esikhathini esizayo. Matthew 21:22 uthi ke and whatever you ask in prayer you will receive if you have faith. Kanti futhi uma uphupha la umkhulu wakho sashona ekunikeza imali njengesipho uphawu osuke lukhomba ukuthi ungase uthola umvuzo noma ifa noma kuzochuma kuloko osuke ukwenza. Hamba ke la ufunde uJames 1:17 la ithi khona every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shade or due to change. Kanti ukuphupha la ufonelwa yisitha lolu kuyaba uphawu olungasuke lusho ukuthi lowo muntu loyo mhlawumbe ufuna noma uzozama ukuxhumana nawe esikhathini esizayo. Hamba kufundela Proverbs 25:21-22 ithi if your enemy is hungry, give him food to eat. If he is thirsty, give him water to drink. You will heap a burning coals of shame on their heads, and the Lord will reward you. Kanti futhi la uma kwenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uphupha la sikhulumisa kamnandi isitha sakho lolu ke uphawu osuke lusho ukuthi lowo muntu uzokukhohlisa futhi mhlawumbe ungase uqhathe usizi noma uphathe usizi noma ukhungathe usizi noma umunyu noma ke ngenze kulahlekelwe financially. Kwesinye isikhathi ngasho ukuthi ungase ube ngaphansi kwenkulu incindezi noma kuzodonsa kanzima empilweni ngenxa yalowo muntu okade umbona lapha. Funda ke la Ephesians 5:6 ithi don't let anyone deceive you with meaningless words. It is because of sins like these that God's anger comes
to those who refuses to obey him. So asibonge kakhulu sishayile lokugcina la ukuthi uma kungenzeka mhlawumbe uphuphe la ungathandizwani nesitha sakho lolu phawu olungasho ukuthi kukhona okuhle okuzayo noma nolungasho mhlawumbe ukuthi uzokwazi ukufeza izifiso zakho noma uzokwazi ukuxazulula inkinga zakho kalula esikhathini esizayo uma kuthi umuntu okhungethwe inkinga njengamanje. Funda ke la 46 verse 1 Psalms 46 verse 1 God is our refuge and strength and ever present help in our trouble or in trouble. So esakusho la ukuthi lindela ukuthi mhlawumbe leso sitha sakho uzokwazi ukubuyisana naso noma uzokwazi ukuzwa ezinye izinkinga noma uzokubuyisana nalo muntu loyo oyisitha sakho ukuthi umuntu osuke umazi. Ngathi kwethu i-channel Pastor weNingi ikhona, hambani nilokuze ni check ni search Pastor weNingi, akhona amanye amavidiyo so that nizokwazi ukuphenduleka nakweminye imibuzo ninayo. Siyabonga kakhulu.